talk too early. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Asha madamana manzi sangena sekuleso sikhathi Thursdays at 7 sikhuluma indaba ye-sex indaba egagasini and lolu hlelo is not suitable for ingane. Namhlanje sikwi Openline as I welcome Dr. Mthembu. Hey doc. Hey Alex. Njani? Iyawa lento yakho Alex. Ivuse. It's slipping out. So if wenzeka njalo by the way kushuthi it's your fault. Kushuthi awukho tight enough. No. Yeah, awukho tight enough. Iyona ayikho yangeni kahle. Ngiyayifaka enhloko yami. Iyona encane. Yashilile. Not ukuthi wena mkhulu. Hayibo. Hey, how are you doing? I'm fine. I'm Tiani. Kunjani? Good. Ufaka isikhafu namhlanje wazofaka nejezi ngaphezulu lelana ihaba kodwa when I'm here. Ukhona sizokukhumula kancane manje slowly but surely kuzobe kuphuma okukodwa nje. Nazo-ke. You know ngoba Kuphuma kancane one by one. Sesingene kuzona ezomtavazo loluhlelo is not suitable for ingane. Namhlanje uzobuza noma yini. Mawukuthi uke wafona kuma previous shows wathola advice. It's time for you to give us a feedback. Did you try the tricks? Umbonile udokotela? Ungathumela ne voice note as well. Usitshele udokotela. Dokotela abantu bebekhala ukuthi past 2 days ilaqala khona ke iwinter yangempela. Particularly in this province here KZN. So it means ukuthi abantu kuzofanele basondelane babe seduze. Mhlambe yini ongasadvise ngayo doc ukuthi umuntu mhlambe engadelanga kumdavazo. Uyazi ukuthi kwabanye abantu yize kuumuntu wakhe. But wesifazana ubone ngazi ukuthi kuzomenza mhlambe abe cheap ukuthi yazicelela mengadelanga yini ngoba phela sithi abantu abakhulume before bekhumula. Yeah, how do you do that? Look Mthiyane egcineni if you've just had around yakho nomuntu wakho and awudelile firstly imnikeza isikhathi ngoba it's generally lo wesilisa esikhuluma ngayo ukuthi imnikeza isikhathi ngoba wesifazane angathi eqedile nje yabuye futhi imizi ngoba isuke futhi isaphezulu kumuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane nithi niqeda vele ukwenza ucansi. That's why ifuna ukukhadlisha ifuna ukuthi umbambe emva kwaloko wesilisa umunye ufuna ukulala uyabona. So generally imnikeza isikhathi kancane you know mhlawumbe uhamba uthele something yokuphuza endlini ni cleanane what not make something enzofidana yona uqale nje kancane futhi umkhuhle kwezinye indawo ukuthi nje uyabona umkhuhle ngethanga lakho uyabona so that uyambonisa ukuthi you are still there and you are still in the mood ngaleko ukuthi uzosebenzisa words ukhuluma ungakakhulumi izenzo zakho njena uyabona even if ungakasho ukuthi hey awungiphinde ngaliyanto because awufuna ukumfaka under pressure ngoba it can be embarrassing nakhona if umuntu esethi ayingeke sengikhathela kusavumi and wena busu already in the move uyabona so do try ukuthi uthole indlela yokuthi ukhulume naye if uyifuna ngaleso sikhathi but if not ungakwenza even at another time nasebusuku ungamvusa nje umuntu wakho uyabona umqale but if kuukuthi umuntu une problem Mthiyane it's important ukuthi ukuhloniphe nako lokho ukuthi mhlawumbe omunye une problem ngempela mhlawumbe ayikwazi mhlawumbe induku ukuthi isheshe ivuke or if kowesifazane uthi mekenza iround eyodwa then usenenhlungu akasakwazi so that is where wena ke as a partner number 1 kufele ungene nawe no compromise and no understand but if kuukuthi ubona ukuthi ayikho into eyimbangela emblockayo ukuthi lo muntu angayenza second round khuluma naye umtshela ukuthi eish uyazini what do you prefer yazi so nikhuluma ngama fantasies ukhalelana kuba ngathi into ozikhalelayo ukuthi izini ezinye uthi asike sizame lento angixoxela ngayo ukuthi uyayifisa uyabona so find a way ukuthi ukhulume naye but without ukuthi umbonise ukuthi akafila ngathi akayenzanga kahle the first time around. Alright, so ngilinde wena uthi phone la ngudokotela advise ukuthi ke zama ama tricks ehlukene. Kunabantu besilisa doc abathi you get attracted to umuntu wesifazane. But uthola ukuthi musufikile unesithunzi akangeneki. So akangeneki. Kuthiwa akangeneki and kuthiwa nje yena ikhona leyo attraction omunye mhlawumbe uthola ukuthi uyasabeka. Yini engadala lokho
Is it something common though? Yeah, kukhona kakhulu kubantu besifazane laba yabona nje osisi labo umbonayo ukuthi hey usidrive imoto yakhe uright independent woman. Uzimele uindependent Yeah. For umuntu wesilisa it can be very intimidating ukuthi uvele uhambe uye kuyena nje ngoba uzovela kubonisa okhiye bemoto athi can you afford this car yabona Okay. uboneke nawe ukuthi uyabona and futhi umuntu wesilisa akafuna umuntu wesifazane ozombonisa ukuthi she's very powerful umuntu wesilisa it's easy if umuntu wesifazane ezithobe ebona naye ukuthi hayi ngaba indoda la yize eyiloku ayikona so it's important ukuthi uqale uthole ukuthi yini azithandayo ungamngeni ngothando uyabona ungamngena ngento mhlamba ayigqokile uthi isicathulo sakho isasasihle yazi ngangasithengela umkami isicathulo esinjena kodwa wangasithanda yena bese athi oh yes ngisithengelwe ifiance yami but siku conversation siqalile already siqalile conversation okay. You know or ibag yakho uyabona ukhulume into ethizeni nje ezomenza ukuthi akhulume at the same time uyamncoma even if awusho ngithi umkami ungasho ukuthi umkami ngoba uzothi hawu nonkosikazi but uthi hey ngangathengele intombi yami ngelinye ilanga lesikhwama hey wangasithanda kodwa uyabona usezokuhleka lona ukuthi wabhuntsha kodwa ke suku iconversation. Did you hear that udokotela ungamtsheli phela unonkosikazi alright okay no we had that and nabo ke dokotela abantu besifazane bayasho nabo ukuthi abantu besilisa bayangisaba uthola ukuthi manje uyena umuntu wesifazane but bamsaba ngenxa ukuthi bambukela lokho ekutheni hey yeah ungathi kwenye level or mhlambe uzongibukela phansi. Yes, no, absolutely Mthiyani. Uyabona if umuntu wesifazane unemali zakho, udriver le moto lezi ezinkulu, unomuzi wakho, it can be very intimidating kumuntu wesilisa ngoba into enjalo umuntu wesilisa ufuna ukwazi ukuthi uzo add value empilweni yakho. And there's always a fear kubantu besilisa abaningi ukuthi umuntu wesifazane onemali uzongithatha njengoboy wakhe angithethise enzeni ngidonse ngekhala mase kuphela ubudoda bami kanti it's not the case abantu abafani uyabona abanye bakwazi ukuthi ethi enye into udokotela emsebenzini kodwa mase sefika endlini athatha istethoscope asibekele abe unkosikazi uyabona again it's about knowing lo muntu ngoba ukhona omunye ozomthatha wena kade ehlalele emakhaya le kanyonshayithini uthi ngimfundise ngizenzele yena athi sefika lo wena sekubhampela you all right ithi ngithatha anonymous enanda sabona anonymous yebo njani dokotela Mthiyani right kunjani kwena ngiyaphila ngicela ukubuza la dokotela ngisanda nokudata umntwana ngoMarch so isiza nyoma vagina ngisiza C-section so manje bekungakavumi like bengisale lemkomelo 3 months and what not ukuthi in but lo wa like hayo baba kungamphathi kahle lokho to a point ukuthi ubone ngathi mhlambe ufuna kona phela manje ngoba yena intimidated ukuthi athole manje sengifisa ukwazi ke mina ukuthi after 3 months ngabe seku right yini nokuthi mhlambe ngaqala ngimngene kanjani ukungibuyise leyo affection leyo because mina njengamanje umzimba wami nje uyakhathala ngibuye ngakucabangi nokucabanga lokho ngingabe nje nomdlandla wawo. Okay sis look asikho isikhathi necessarily sothi ungalingi ungalenzi ucansi however if after kade wenze isiza generally ezodokotela sithi about 5 weeks uyabona but if it was normal vaginal delivery even earlier than that uyakwazi ukuthi ulenze ucansi but kuba a preference yakho nomzimba wakho ngoba kwabanye uthola ukuthi mhlambe usopha kakhulu especially for kade unesiza uthola ukuthi isibeletho sakho asikakabuyeli kahle we call that involution asikakabuyeli kahle endaweni uthola noma umuntu engaphezulu kuwena kunemthungo lana kubhlungu njalo so into enjalo izinto ozicommunicateayo nomnyeni wakho mhlambe it's a matter of unchintsha position manje kunokuthi abe ngaphezulu kuwena kube wena ongaphezulu or angene ngemuva or try it slowly ngendlela yokuthi kungabi ukuthi ku painful kuwena so it depends ukuthi kuwena yini eyinkinga if ukuthi usedlulile u3 months thandwa sami ngoba u3 months empeleni ngikutshela iqiniso njenge ngidlale ngawe isikhathi enough leyo ukuthi sengabe usuyakwazi ukulala naye.
So how mina ngingami ukuthi ngizoyibuyisa kanjani ke leyo mizwa because yena noma ekhuluma yabo mengekho ngikukhumbula ukuthi okay mhlawumbe ngizoplana ukuthi ngizokwenza kanje kodwa aneda nangeni even ishabalale nje leyo mizwa lengabe ngisabe emudini. Uthi usaphethwe leso sidina leso sokuthi wawukadumit lalela leyo nto can last up to even 18 months so you need to nurse it wena ngoba to some people kunalento kuthiwa i-postpartum depression abanye baba nesicefe even enganeni yakhe imdini abanye kube indoda kube ukuthi akayifuni iyamnyanya so it's important ukuthi uthole usizo ngaloko so that no husband wakho angabona ngathi uyena ongamfuni understand ukuthi kusama hormones akho akakabalance kahle mhlambe nawe usaprotective over umzimba wakho after kaduthola ingane or mhlambe nawe usaconcentrate kakhulu enganeni so some of those things izinto now ofanele uzama ukuthi urelax ekuzona but do things without penetration. I generally say yenza ucansi akudinga ukuthi aza kupenetrate akungene uyazi ukukhadlishana nokugezana ungene kubhavu akugeze nawe umgeze nimasajane nithintane that alone is intimacy ku-connecta kwenu kwindlela ukuthi nibonde futhi again. Try that and busubuye usitshele. Okay, ngiyabonga kakhulu. All right, siyabonga 0861596596. Tonight if you just joined us we don't have a topic sivule nje incingo zokuthi ukhulume noma yini ofisa ukuyibuza ngoba sine open line. Uzama ku Facebook. Sina 5 years sindawonye nomuntu wami. Iminyaka ewu3 yokuqala sindawonye ubeyikhotha lento engenankinga. Kuthe ngonyaka wes4 wathi akasayikhothi kuze kube imanje. So ngicela ukubuza ukuthi leyo nto ingadalwa yini ngoba nami sengize ngayeka ukumblowa ngoba senginokuzinyeza usebenzisa igama dokotela lokuthi ngaphakathi ngiyabhubha ukuzinyeza. Shame. So look yini engabiyenzekile la? Look Mthiyane, of course if umuntu wakho kade ejwayele ukuthi uyakhotha all the time and all of a sudden akasakwenzi i-first instinct izofika kuwena ukuthi hey mhlawumbe uyanginyanya mhlawumbe wathi uyafika lapha yawathola ukuthi kuyanuka or kungcolile njani. So if ekade kwenze nganankinga khuluma naye mhlawumbe kwayena udubile ufuna lokho ukuthi uyazi bimnandi lento kuwena if eyeka kukhona into ozoyikhuluma wena ucomplain ukuthi hawu manje sithanda sami bukade ungikhotha kamnandi lapha yana manje wasenza ingane isikhona isizathu mhlawumbe nayo usisi ubededela ubhuti ukuthi amkhothe kodwa yena engafuni ukureturn ifavor ukuthi akhothe ubhuti after so there's definitely a reason but akathole kuyena ukuthi yini le are so sticky. All right, here's Ogala. Try that. Lolu hlelo is not suitable for ingane. Sengikumondli nawe Mandawe. Shosho Mondli? Ngiyelele Mthiyane, sengibamba yakhe dokotela. Yes, uyaphila dokotela. Sure. Angani mangizwala kahle lo msebenzi uzela phansi. No, siyakuzwa. All right. La dokotela ngizengibona nokuthi kunale language le yamajita ethi ekhuluma ngokuthi lengane isenayo inkomo yabo hayi angibuza dokotela ukuthi iyaphela yini inkomo okwesibili dokotela manje umuntu wami unamahloni ngalolu hlelo lo manje bengikhona kakhalali kodwa litshonje sometimes wayani uma umuntu traditional kakhulu yini mhlawumbe khona wangichazela kona kodwa singenza kanjani ngiyathanda nayo. Lalela if kuukuthi uyalalela and ulalela in secret good for you ngoba ufuna ukuthi uma esekwenza izinto esenza izinto nawe kungaba ngathi uzwe ngo Dr Mthembu kuba ngathi uyena nje useshintshile osezenzele so if kuukuthi uyazi wena ukuthi uyalalela it's good it's fine. Okay right kuleke ukuthi iyaphela yini if awungichazele uma uthi kuphela kwenkomo usho iso usho ukuthofozela kwayo yini uma umuntu ethi yaphela inkomo ungabi manzi nisokwenisha ukuthini kwaphela ulimi labesilisa lelo nesena ma break yeah bayinabelo umuntu ngoba dokotela kwebathi athi liyangane mhlawumbe maseyidliwe kakhulu thi liyangane isena inkomo sidliwe kakhulu into enjalo ngizwe ukuthi should sinembuzi yaphela na lalela egcineni asingaqambelana amanga ngoba as a doctor ngizothi mina ayikho leyonto ngoba ivagina isasekhona ukuthi umuntu ulale nabantu abaningi kangakanani akusho lutho ngoba ingalala nawe kayi10 wenza ama 10 rounds a day akusho ukuthi iyaphela so izophela ngoba usulale nomunye umuntu yini so that's the medical part no ayikho leyonto however
kumele sazi ukuthi as abantu siyazi ukuthi the more umuntu elala nabantu abaningi imoya eminingi leyo nesithunzi sakhe uyasilahla la nala if eselale nabantu abaningi so yes ngokwesinto ikhona into enjalo yes right sure indaba Gagasini ngikhona uphendulekile wena Mondli sengithatha uMoses eshowe sabona Moses Ngibingelele Alex ninjani right Moses kunjani bhuti wami ngiyaphila kakhulu ngibingelele udokotela naye emsakazweni yebo baba mina khona lokhu ebengithi ngifuna ukuthi ngiyekusho engakuzwa kuwena sisi ngithi last week ngafunda about lento ukuthi ucansi oluhle ucansi olunenhlonipho phakathi yes and then lonto ngase ngiyibuka ukuthi okay fine yazi enye into eright futhi enye la engisike ngayifunda ukuthi ukuze ukwazi ukuthi uphathini wakho nigcine niqhuba kahle uhle ukuthi uma nenza but into kanjalo ni understandane nobabili ngalendlela ukuthi ngabibikho ohlukumeza omunye ngayibonga sichaza usisi lento ayishoyo iyiqiniso ngoba ngempela ngiyibona cha yabo nje kuyimanje ngiyayenza but lonto leyo and since ngayiqala ifunda kuwena hayi yonke into sihamba kahle sisi siyabonga baba all right no siyabonga kakhulu ngaleyo feedback eqhamukayo from Moses lo hlelo is not suitable for ingane namhlanje sikuye open line ukhuluma noma yini officer ukukhuluma ngayo we have ubhuti la obhalile ngizofihla nje igama lakhe kwenziwa kanjani mangabe unomuntu othandana naye senize naba nengane avele akujolele lokho ephinda into eyodwa kulokhu ke uvele wangijolela nomuntu wakithi impela manje ngenze njani ngikhohle uyena ngiqhubeke nempilo yami angisazi ukuthi yini ayifunayo said look kunezathu why abantu becheat okay one of the reasons usuke ngetho satisfied ocansini number 1 usuke lo muntu kunezidingo zakhe ezithize ocansini indlela adinga ukufila ngayo angayitholi kuwena kodwa kwabanye kusuke kuganga nje mthiyani but omunye kusuke kuukuthi ufuna ukukuphinisela yabona nje ubethi sengize nengane mhlawumbe ubhuti khona ngakusho uthe lo kade mithi wajola loya lo sethothi ngimphinisele ngoba if bengamfuna ngabe umlahlile but it seems like ufuna ukumzwisa ubhlungu kuneska afuna ethandana nomuntu wakuboka this time yabona ufuna ukuthi kube ebhlungu somewhere along the line khona into ebhuti angayishilo ukuthi usisi is paying back yes all right and then Ulaz ubhale ukuthi hello Alex and Dr Mthembu my question this evening is it okay to bring your own bedding for a sleepover at your new boyfriend's place? Angazi bangakho abantu besifazana abangibuza leyo nto mthiyani. Let me tell you why and ngiyacela abantu besilisa nilalele lento niyazi. Okay. Kumuntu wesifazane ishidi ebelele omunye umuntu wesifazane. Oh Nkosi ayikho into ebhlungu njengaleyo. Ibhlungu ibhlungu leyo nto mthiyani ukwazi ukuthi ngilele eshidini bokunomunye umuntu wesifazana obelele la kunomcamelo kunomunye umuntu wesifazana obephefumula la kulomcamelo elele kulomcamelo so abanye really kusuke ukuthi usenamahlonje ukuthi akutshela ukuthi hey ashintshe ishidi nomcamelo namhlanje kodwa o strong enough uzokutshela athi no ashintshe noma ngalethanga lakhe uyabona athi ashintshe but lo olethe lakhe believe you me akakuthemba ukuthi izolo bokulele bani kulelo shidi akathemba ukuthi how clean lelo shidi is ngoba I bet you bonke abantu besifazane banayo leyo nto ukuthi if engena embedeni wendoda especially if abahlali phela naye lapho if behlala nayo neshow but if ezokuvakashela azi ukuthi likelihood angazi bokulele bani lonke lesonto yonke lenyanga uzothengena embedeni unequery enhlizweni yakho ungazi kube lamashide beshuduza abantu right so iyabakhathaza leyo but leyo ukuthi leli pipi belingene komunye haya akufiki lapho akufiki lapho well kuyafika but uma sokumnandi uyakhohlwa ikona izwa kade siyaqhubeka ne conversation yethu siyaxolisa if today ingane in your company please lo hlelo is not suitable for ingane even though sazi ukuthi njengoba zinama cell phones nje ikhona indlela ukuthi singaya ku app sifike zithole lo hlelo but for now
please it's not suitable for ingane. Sikhuluma namhlanje kwi open line noma yini office kuyibuza udokotela ngombunika feedback kosuke wakuzo nje uMoses kade enza. Siyaqhubeka nengxoxo yethu. Le ngxoxo uzayithola kwi YouTube channel yeGagasi ungena kwi app ubuke the video yohlelo 0861596596 i open line namhlanje. So kusho my open line dokotela kuchaza ukuthi izinto zivulekile futhi yabo njengoba kubanda kanje iminyango kuvuleke futhi kuyashisa. Kuvuleke kuyashisa. Hey, don't miss our show not dog on TV ku channel 157 ezocansi ngo Sunday and Monday. And Monday at 10 o'clock. Yes. Sunday night. Yeah, so should si shama around 2 so sishayela. Then bese sishaya ngali. Ngikuba now ngiku Mhlengi escort. Hello Mhlengi. Ngiyaphila futhi Alex. Siyaphila kunjani? Ngikhona ngibingelela no. Yebo baba. Yebo. Ngizoba nemibuzo emibili engiphutha amahlelo kuyona. Yes. Owokuqala umbuzo ngizobuza ukuthi ke manje nginenkinga la uma ngiye ngathi ukudlala ngane emanzini ampunza ngane nje kakhulu. Nginenkinga uma ngilele umuntu esifazane lo ngiyaphuza igama yayibona into leyo egcinene bese parikini angendlela okwenza ngayo ngathi wenza ngento kanti mangiphila ayikuba normal njengento ejwayelekile. Okay, mbuzo qala lo. Okwesibili umbuzo xolisa okwesibili ume ngokuthi ke ngicela ukubuza ukuthi ke ubani okumele akhambe usifisa nokusifazana. Ubani okumele okumele achame. Yes. Ubuza uqonda ukuthini Mhlengi? Uqonda ukuthini mangabe uthi ubani okumele achame? Masesenza ucala. Okay, it's fine. Yeah. All right, hlamba ngiqale ngale yokugcina elula. And I think abalaleli bethu abaningi sebemphendulile. Oh, shame he's gone. Oh. Usezolalela eredweni kodwa. Okay. It's okay Mhlengi. I think Mthiyani kumele thina kulohlelo silithole elinye igama lomuntu wesifazana uma esefika kuvuthondaba. Because the most lesithi ukuchama abantu ba expect ukuthi naye umuntu wesifazane akuphume something. Abaningi abesifazane agcine ezitshela hayi angifiki lapha Dr Mthembu ngoba mina akuphumi lento kumele iphume. Nowesilisa athi angenzile kahle ngoba akachamanga. So kufanele silishintshe lento ngoba umuntu wesifazana akachami njengowesilisa. Okay. Umuntu wesifazana ufika kuvuthondaba kuba into yama feelings ngesikhathi usufika egcineni kwemizwa uzuba umnandi obukhulu umzimba wakho uthola ukuthi uya contract uzibamba uziyeke yonke indawo isinya sakho ipelvis yakho wonke ama muscles emzimbeni ama muscles embobo kantombi zodwa ama muscles embobo yangemuva wonke lo ma muscles uthola ukuthi aminqa yeke umzimba wakho kusuke kuba ubumnandi so ikona ukuchama lokho kumuntu wesifazane sometimes uzwa ngathi kugesi odlula emzimbeni wakho wonke that feeling kuthiwa ukuchama and immediately wafika kuleyo nto kuvele kuba ngathi damn khona into ehlayo ngathi khona adigibela intaba manje siyadilika entabeni so wayichaza kamnandi leyo nto ngiyakuzwa I think lento iconfuse ukuthi when women bebodwa bexoxa or amajitha mexoxa uma ke wathola umuntu osikwethayo uthola ukuthi yena ulala nomuntu ongasikwethi uyitshela ukuthi kusho ukuthi ngihlulekile kumchamisa. Yes uyabona abanye abantu besilisa very wrong bazitshela ukuthi yabo if ngishayile uzokuchama azasikwethe kanti umuntu wesifazane uyakwazi ukusikwetha noma engazange azachame andakubona bonke abasikwethayo andakubona abasikwethayo but futhi nosikwethayo akasikweti zonke izinsuku kunelanga azosikwetha ngayo sometimes angasikweti ngoba ukusikwetha kuwena as umuntu wesilisa kuphuma kule gland kule nhlavu ephakathi lemasendeni akho ngaphakathi okuthiwa iprostate uketshezi lokuchama kuphuma lapho kukhona abanye abantu besifazane abanayo into efana naleyo gland leyo okweyabesilisa kuthiwa skin gland unayo naye agcine sechama so akujwayelekile kodwa ukuthi kube into ekhona kumuntu wesifazane so isicacile lokho ukuthi uzochama. Yes, the first question ke ukuthi uma ephuzile uyaphuza ukuchama. Yes, if uphuzile Mthiyana on 2 levels. If uphuzile kuyenzeka ukuthi uphuze ukuchama because kunomuntu oshesha ukuchama ngenxa yokuthi unexhala uthukile uyasaba unesithukuthezi uyabona usejahile lento
and utshwala nje ubazi nawe kuyakwenza ukuthi urelax ama nerves akho relax awunandaba nakuthi lo muntu lona ngimimpressile ngoba ngimimpressanga so ama nerves akho abakama down but nawe une I don't care attitude so lokho kuyakwenza ukuthi ugcine usuwanda ucansini even though ukuchama utshwala in the long run kubi kuyayishaya induku ugcine sune erectile dysfunction ingasasebenzi ingasaqini kahle induku but iyakwenza lokho on a mental note however number 2 utshalo kuyakwenza ukuthi kwehlise ukuba stimulated kwakho ubona nomuntu uma iphuza utshwala akakwazi ukukhuluma esheshisa ukukhuluma enense so yonke into kuwena slows down you uba stimulated less but also iblocker icommunication phakathi kwesidoda sakho namasenda akho nenduku yakho nengqondo konke lokho utshwala uyakublocka ukuthi kwehle so kwabanye benza balast long kodwa abanye ibenza ukuthi bangachami at all agcine leqhubekile azayeke ngoba akusafiki lapha kumuzwa number shot. All right nanso ke nangu dodela ichaza le yokuchama nokuthi must find igama lokuthi mamuntu esifazane reach climax kuthiwa yini leyo nto nanendaba ke katshwala 0861596596 uyawona Gagasi lo lihlelo is on your radio from 7 to 8 njalo ngolwesine and ungalithola kwi app Gagasi FM ubuke ne video yakho ku YouTube channel ngizothatha uLucky eMtuba futhi unjani sure buti kunjani yaphela mnewethu bengiyakulo leli katshwala ngiyabonga njengoba seliphendulile ukuthi yakebela nangizokhwela yabona ugologolo omhlophe engeke ubize ngegama la eboyeni ibona ngathi phela ubahlaba ihlangana uyanemba mawusuku ushaye wona hayi kabi ukushalize lobe eqale phansi bebazi liphinde lobe ake kubuyele lana ke boys yes ila ukuthi ubi lobuhuzu kwaba ungabe vele basele lendlela esibanga injani yenzani umuntu ake ngithi nobuhuzwana nje khona edokweni ayalihla isidala liba nolaka ukuhlobana kanti ukuhuzuka nemizwi bephezulu ngizolalela emsakazweni ngiyathemba yangizwa mfowethu ungaqala uhambe ima kanjalo awuphinde umusho ukuhuzuka usho ukuhuzuka ongjani njengokuthi khona into mhlawumbe konke dabile yabo mhlawumbe yashaya noba umuntu oyijiki mhlawumbe ayisithi ulimali imali yabo okay lalela lobuhuzukwana yabo you know ocansini besiba nolaka lapho njengekuzi basezizi zihlale ezidwa besiba nolaka yes yeah okay no lokho kuyenzeka kuyenzeka lokho uyabona induku yenziwa imizwa okay enye into yenza ukuthi induku iqine kahle inyakaze ibe strong imizwa kuthina sithi ama nerves yes okay so kungenzeka ukuthi ukubone kuma movie khona kule story umuntu amshaya omunye lona atheneke on kakhulu because of lokho kushaywa kubhlungu abanye bambophe amenzeni bashana ngeziswebhu inhlobo ethize yomuntu othanda leyo nhlobo ye-pain i-pain leyo mase ivusa imizwa yocansi kuyena so bathi there's a thin line between pain and joy uyabona so that is why kakhulukazi lento kuthiwa o-BDSM kuthiwa khona o-dominant no submission lezo zinto lezo kunabantu who get aroused njenganaye kuyena leyo pain imnikeza more umfutho ngoba kuwumizwa so ithi masifika emzimbeni kuwena ukuthi umuzwa wobhlungu nani kodwa induku yavuka ngoba ithi umuzwa lo o-strong sure all right wayibuza ke Lucky indaba ngizobuza ke la the advocate on Twitter. Is the level of sensitivity in the clitoris to all women different? I'm asking because in one woman I can rub it against my teeth and she won't complain. But in another woman, she would complain. Where's my teeth? Mesho amazinyo. Yeah, look, akekho umuntu wesifazane ofana nomunye. At all. Clitoris, it's got about 7.5 to 8,000 nerves. Sikhuluma ngobhontshisi. Okay? Imizwa le kade sikhuluma ngayo ukuthi inemizwa miningi futhi nakuyona clitoris. Omunye umuntu wesifazane
uzofuna ukuthi uyithinte gently ayifuna ukuthi uyilikhe uyikhothe ungayimunci omunye uzothi ishuma eyimunca mina leyo pain engizwayo kuvele kushwaqe nembobo yangemuva so wonke umuntu into experience ayifune differently always better ukuthi yizwa ngaye lo ithi noma umenza umbuza kancane kunjani lokubhebhe kunjani deeper omunye ufuna uqinise kakhulu njalo so akufani ukuthi ikanjani kuphela nje into engakuonisha yona basobha ikhala lika bhontshisi ngoba ikhala lika bhontshisi leli ngaphambili ilona lenza ukuthi walithinta wrong imizwa iveli phele so kufanele uqale phansi all over again. All right. Lehlelo alungele ingane siku open line tonight sinodoc sikhuluma ngendaba yomdavazo ngizothatha uZandile from Newcastle. Hi Zandile. Hi but Alex njani? Good, kunjani Zandile? Ngiyaphila ngiyabingelela nakudokotela. Yes baby girl. Nginenkinga lapho Alex ngibe nesikhathi eside ngijova umjovo wedepo. So from last year bengawuthatha umjovo but I've never seen my period and umuzwa wocansi angisi umuntu ongazothi namhlanje ngathi ngingathinta ngize ngingene egamini ngoba ubaba sengifakile egamini ngizwe ukuthi hayi sengadlala ke manje kodwa ulihaleli hayi mangingedwa ngihaleli nje anginandaba futhi Yeah, look, idepo kusuke ku ama hormones esikujova ngawo are very strong and they last. That's why uzuyijova after 3 months because ngesikhathi uyijova kusuke kufakwe lama hormones inqwaba ngesikhathi esodwa and over time umzimba wakho uyayibreaka down iloku ibancane balesi so kwabanye ngesikhathi usanda kuyijova kuba very difficult to told imizwa ayikho nje at all because itshela umzimba wakho ukuthi ngimithi ngenela ngifuna lutho angithi phela the reason why futhi iblocker ukumitha is because umzimba wakho uzitshela hayi ngimithi already so kwabanye omunye umuntu uthi memithi athi angulifuna ukulibona ucansi so lo ma hormones isikhathi esiningi athi mase senginile emaningi kuwena emzimbeni ayiqede inkanuko yocansi ngoba uzizwa unele ngenxa yokuthi idose iphezulu yalento abasuke bekujove ngayo kwabanye ezisiqala ukuphela egazini sokuphela u3 months azibona hawo ngathi imizwa siyaphela my suggesting wena sishintsha if kuukuthi imjovo leyo ayizwani nawe then shintsho okunye usebenzise khona lokho kuyipatch okunamathiselayo ngesonto it's much easier or iphilisi mokuukuthi uyakwazi ukulisebenzisa okunye kwama IUD into ezifakwa ngaphakathi kwena sihambe zovala lapha ukuthi ungamithi njalo so khuluma nodokotela wakho ukuthi yini eright kwena so that ungoni ubudlelwane bakho no Mr. All right Zandile Ngikhona futhi ngilalela. All right no zama le trick dokotela and then busuyabuya usinikeze feedback kulolu hlelo. But Alex ngifuna ukwazi ukuthi ayikho yini mhlambe indlela engingaklina ngayo because ubaba ngiyambona ukuthi usefuna umntwana njengamanje like yabo manixoxa uzofaka izinto zengane ayibo uyayibona ukuthi inhle kanjani lento awungitholele intombazane yebo zonke lezo inkulumo lezo so nesikhathi singanani ujovile ugcine nini ukujova last year wonke angikaze ngijova isikhathi singaka uzobona Dr Mthembu ngiclean mina bengithi into ya 3 months busajove ma no so ama period akakazi wathole futhi lokwagcina ama-period angakawatholi but every month ngiyaba nalawo mapains kungazi kuba ngathi khona khona okuzayo gcina kungenzakalanga asiqale lana-ke sithanda sami uzongibona kuze ngenze sure ukuthi within the next month uzowathola ama-period akho khona uzokwazi ukuthi umithe. Okay ngiyabonga Tata. All right sure egama laleyo ngane-ke kuzoba ugagasi. All right siyabonga kakhulu Zandi. Sure. Angabe sokunesikole sogagasi manje ngendlela abaningi. Nawe futhi gagasi 1 gagasi 2. Sure. All right so kunyamathe mase sibuye lapho sizophendula there is a question nje ethinta ipregnancy evela ku-anonymous on Twitter. We will respond to it mangabe sesibuye. Sure. Ungayisebenzisa leyo hashtag on Facebook kwi page Indaba with Alex and then ku Twitter futhi ungaya khona and hashtag ezocansi. Kuno anonymous la ku Twitter obuza ukuthi kunormal yini ukuthi umuntu wesifazane pregnant aphathwe isisu ngaso sonke isikhathi and isisakhe sigcwala umoya noma kunenkinga. Okay. Yeah. Well by the way Mthiyane
early on in pregnancy kakhulukazi those first trimester, first 12 weeks uma umuntu emithi, what happens kuma hormones angithi umuntu wesifazane nama hormones awu2, estrogen and progesterone. Okay. So iprogesterone yakho ngesikhathi inyuka, what happens isuppressa digestion yakho. That is why abantu abaningi bebemithi basongelana kube njani. So when that happens, umithisa digestion yakho seyehla, kusho ukuthi umzimba wakho usagayi ngaleyo ndlela ngokusheshsha kanjalo ukudla. That's why you start gaining weight futhi nawe. When that happens, then igas iyanyuka ngaphakathi kuwena, suqala suyaqunjelwa ke futhi nakhona eswini. So into common? Yeah, it is common. And bangathatha futhi during leso sikhathi. No. No? No. Mama ekhulelwe. No. I don't advise. Kukhona ongakusebenzisa odokotela bangakunika kona if ukuthi constipated. But ukuchatha ungalingi uzochatha kakhulukazi early stage of pregnancy, because ukuchatha kuyasclean isibeletho sakho, uyabona. So you don't actually want to do that, but kunemithi thizeni that as doctors esikunikeza yona just to help with that, but also nokudla. That is why uma so pregnant shintsha indlela odla ngayo, udle more fiber namadumbe. Ngiyathanda amadumbe. Amadumbe is very good. Sibukela phansi into yethu thina sabantu abami. Amadumbe is very good. Abo amadumbe noma umithi is very good because i-add into kuthiwa ifiber. Ifiber yilokudla uthola ukuthi noma ukudlile umzimba wakho awuzokuthatha ukudonsa kunaloko kuzocreate irafage kuze ingaphakathi kwakho likwazi ukuphusha konke okunye, so liya cleaner. Noma ufuna ukuluza iweight, noma ufuna amadumbe lalela for abantu besifazane, for abantu besilisa ngikhuluma. Because nazo abantu besilisa futhi avusa ama sperms. All right. And then usifanele uthi my wife gave birth 2 months ago. Nice, congrats. Yes. Sesingalwenza yini ucansi? And 2, what are the chances of impregnating her again? Yeah, look, immediately after umuntu etetile, ama chance are very high. Yes, baningi abavele ukubona le ngane okuthiwa inkameyana, ukuthiwa utheka de eqeda ukuzala enye, 9 months later usezele enye. So you can be very fertile futhi ngenzeka futhi ngaleso sikhathi. As much as odokotela sithi 3 months, but baningi yes kuyenzeka lokho. So again, I think ilombuzo kade sike sawubuza earlier, depending ukuthi umtete ngesiza yini or umtete ngemomozi. So any of that if kuyisiza 5 weeks, but also it's about ukuba comfortable. Abantu bantshontshana ezilalela, abantu bantshontshana after isonto umuntu kadezele bantshontshane. It's your relationship, it's your body. If you can, as long as kungekho ubungozi, then it's fine. All right. Lolu hlelo alungele ingane i-sex indaba igagasini #ezocansi ku Facebook Indaba with Alex, and sengithatha uLungisani nawo waseshongweni. Sho Lungisani. Sanibona Alex nawe dokotela. Yebo baba. Yebo ke silungise le yakhe indaba Lungisani. Nginenkinga lana, angazi noma udokotela ngangisiza yini. Woza nayo umuntu wami wesifazane njalo make wabamba after 3 weeks isifake siyadedela. Sekuze ngithi ikhathi entata angazi noma udokotela angangisiza nesimene sifana nalesi. Ngese baba. Generally I say ukuthi if kukuthi sisu sidedela around 3 months, okay, kusuke lokho kusho ukuthi ingane leyo usingakhekile kahle. Now uyabona thina as izilwane, sizilwane nathi njengezinye izilwane, njengezinja, njenge amabhubesi, izilwane zonke lezo. Sonke siyizilwane, imizimba yethu idalela ukuthi isilwane estrong asiphile. Amabhubesi for instance uyayizala ingane izale, mayibona ukuthi ku weak lokho ivele idle leyo ngane, ukubone nezinye izilwane uliyayidla ingane because ubona ukuthi le ngane ngeke ziphile kahle, ayikho right. Kuthina imizimba yethu iyasave ukuthi sikwenze lokho uzala ingane mase uyayibulala usizele. So umzimba wakho uthi ufisa ubona ukuthi le ngane ayakhekile kahle, mhlambe kunento engekho, unesithe esithize singekho kahle, umzimba wakho uvele uyikhiphe even if akunalutho all wrong. So that is number 1. However, kwezinye izikhathi uthola ukuthi isibeletho sika mama umlomo uvulekile, asivalekile kahle, uthi mase siqala sisinda isisu sakhe mase siyavuleka, mase siyaphuphuma isisu. Ngokwesintu futhi kwakunento kuthiwa mama if kukuthi umithele ngenzansi, then nakhona isibeletho sakhe siyavuleka siphume njalo njalo.
So it would be important baba if lento siyenzeke kaningi ukuthi mhlambe ukuze nizongibona nomama sibone ukuthi yini cause number 1 sitholakala aklineke before emitha the second time around. However ngeke ngikushiye lokhu kubaleka kwesintu. If kukuthi ingane zakho lezo even if bezo 3 months beziphuphuma kubalekile ukuthi uzenzele izinto zazo kuze umama umgeze na isithunzi uvale lo mkhokha but ugeze naso isithunzi leso wenzele izingane lezo zinto ezidinga ukuthi zenzelwe njengabantu yes. Okay, weyizwa leyo elungisana ngizwa kahle kakhulu ngiyabonga siyabonga kakhulu nasi mfethu good luck wechaza Dr. ushayisa into ne western I'm an African. Yes. Hey Anonymous eThekwini. Yebo sanibona. Udriver ubheke phi emsebenzini noma ekhaya? Hayi ngizongena la endlini apha entanga. Oh all right so wedwa isendlini akungona ekhaya. So I'm driving actually with a friend. The content ngifuna ukwimproveela yona ukuthi unenkinga manje afuna ukugeza. Okay. Ayihlenze ngimtshela. Sure. Right. So dokotela awuphendule la umuntu onjani ongcoma ukumasturbate umuntu esilisa esijena akanankinga nje uyiginqela idice anytime nje mayezo ukuthi ushwebile mhlawumbe intombi akayitholanga yabo okanye ukhanyela ngozulu asisho njalo bengazi lo gama logcina liphumile umuntu oyishimani oqala lo Okay. And another friend I used to have varsity. This guy used to like ukubuka abantu when they're having sex. I want to know, is that normal? Is there such a fantasy? Or it's being a pervert or something, maybe a psychological disturbance or something. And that guy was you. No, it wasn't me, the one he was watching. Oh, it wasn't me. Hi. No. Kunengoma ethi my baby caught me red-handed. It wasn't me. Sure. All right, asizwe lembuzo. No, look, kunento okuthiwa inkanuko othola ukuthi abantu ucansi balikhanukela ngendlela ezingafani. Okay, ngesilungu phecelezi sithi ama fetish. Uthola ukuthi kunento wena othi mubuka abantu abanye benza into nawe le nto ivuse ikuthene on ivuse uhlevanje kancane ukuthi hey nami ngiyayifuna lento. But most of that comes from ukubukela iporn. And ngeke siqamba manga abafana abaningi vele ucansi balifunda ku porn. So uthi mebuka iporn abona ukuthi nandi into right and imthene on. So noma ebuka abanye benza in real life now leyo nto isimthena on because usejwayele kakhulu ukuthi enze iporn. So yeah, ama fetish nezinto abantu abazithandayo ezibenza ukuthi babe aroused ziningi ngesingene kuzona. Sure. Leyo kushaya indlwabo? Look, so mentally. Yes. Yeah. Okay, yeah. Yes. First question. Okay. Leyo kushaya indlwabu? Yes. Leyo kushaya indlwabu. Indlwabu is good if uzoshaya as an enhancer kwi relationship. Mhlambe uyazazi ukuthi unenkinga ukuthi uyashesha ukuchama so uzothi hey ngifuna ukunemba mengifika inkosikazi ntambama ngishaya indlwabu manje ntambama kuze nginembe kahle ngilast longer. But once indlwabu starts ikwenza wena ukuthi social interactions yakho ya effecta uncama ukuhlala endlini ushaya indlwabo kunokuthi uphume namajitha or namantombazane near out then sokuyi problem leyo sokuyindlwabo obsession. Oh, okay, so he's mentally not fine. Wena usho njalo. Uyazi ukuthi mhlamba umlethela ayikhulumela yena. Umlethela sikhuluma. Why and how often eyenza lento? Isiziyapaka nemoto. Ngekakhuluma. Umkhulumele how often does he eshaya indlwabu? Angimazi ukuthi wenza ngakho but nginokumuzwa mayikhuluma. But imtshele also ukuthi ngithe the more eyenza indlwabu abona ukuthi that's the way to release. Mhlawumbe ufuna ukurelease stress njalo we can't blame him. But the more ekwenza umtshele ukuthi izomenza lo izothi mase nenyama ngeyangampela umuntu wesifazane esephambi kwakhe agcine seshesha ukuchama. So he must be very careful ukuthi how he uses his hands. Sure. All right, no thank you Norman, he has a good friend in you. Umngani wakho siyabonga kakhulu Anonymous. Sure. Yeah. Ngiya now entuzuma doc kuSamkelo. Hello Samkelo. Hi, sanibona njani lapha kini? Sikhona Samkelo uyaphila? Oh, ngiyaphila. Oh, imancane ke Samkelo. 1 second buti. Le yakhe rating ngicela uyivale ukhiphe nama headphones. No, ayikho rating ivulile baba, angifakele loudspeaker nje just normal. All right, sure. Go ahead then sikulalele Samkelo. Okay, baba, mina ngawusho
ukusho mina mama uMthembu ukuthi ne I think uthanda sekho out there and the reason why ngisho njalo ngoba ngikathola umuntu like umuntu engizona ngithandana naye last November so wase wenza lento ukuthi shuthi ngangibenza kahle ngasho njalo ecampini because from day one nje I interested ayivume nje lento because bomina nje nalokho manginomuntu oyedwa ngibona umuntu oyedwa ukuzishada isikhathi leso so ngiqala ukubhozo ngiyakhuphuka naye ngemadolweni ngiye emathangeni ngikhuphuke ngenkomeni ngikhuphuke ngiye yabona nje lonto all the work iphinde futhi masiqeda sengimsule futhi mangithanda futhi ngimgeze futhi ngize ngigeze naye maphakathi ayize lento mashuthi-ke ngokuhamba kwesikhathi wase evela kuma wathenga ibasket namagulisi phakathi yaba ne-question leyo because it was the first time ngizwa umuntu esifazane efuna ukuziveza lapho futhi-ke uma ngenze research ukuthi ngangimenza kahle after that like ngikhuluma into last week wase engasabamba amabhinga angifisela impilo kuzo last month nje 16 May it was my birthday azangasho nje wayithulela and I think I pick up there is something wrong here. Okay, yeah, you get it, doc. Yeah, ubekade emthanda romantic guy mangabe ezolala naye shy for play kusukele kumlikheni inyawo anyuke naye njalo such that was usisi wa hambisa basket yes kuma just ukusho ukuthi lo muntu wenza kahle and amnike feedback ukuthi wenza kahle but all of a sudden akasayibamba incingo ibirthday yakhe ubhuti last week but akasathi happy birthday. Shame. So report I can imagine ukuthi how you are feeling but please statement sakho qale ngaso ukuthi uthando alisekho si wrong buya lapho uyendaweni wrong. Now I do believe ukuthi usisi disappointed naye and mhlawumbe at this stage ngesikhathi ezihambisa kumama eyoziveza kukhona kade ezicelela yona you know ku wrong kodwa lokho akwenziwa kodwa usephoxekile and she feels exposed yabona njengolento ukuthi uthi uyacela umuntu hawu ngicela ungenze umuntu kade umbonda hayi ahoxa akekho lapho then disappointed le khona and some people react differently to disappointment abanye bahoba njengomnenka angene ku shell yakhe for isikhashana ezihila ama wounds omunye athule kanti une grudge ayibuildayo ngaphakathi uyakuplanela ukuthi ngizomshaya khona ngizomshaya khona uzongibona but I think what she's trying to do is uzama ukuprovoke action kuwena but the very first action would be talk nombizo umhlalise phansi manje sithandwa sami I've noticed something is amiss ungamblame khuluma naye kodwa ukuthi yazini ngikukhumbulile ngebirthday yami ngikukhumbulile this past 2 weeks angikutholi kahle am I missing something ngoba nakuwena if ukuthi ushintsha ingqondo yakhe it's okay for you to know that and move on but I really think ukuthi that's not the case. She loves you and she enjoys what you do to her. Don't stop from the top to the bottom. Don't stop. Kodwa just talk about it so that uthole ukuthi ngampela yini that has caused that. All right, iyole indaba ekakasini 0861596596. We always invite you to give us a feedback after being advised by uDoc. Let's go to the voice notes now. Kakasi? Igama lami nguThandi wakahade Panyoso. Ngize kudokotela uMthembu ngifa inhlungu nginama-ulcer nginamathambo ngine-BP nginenhlungu ezimangaliswa ngoba nginomthungo emgogodleni kodwa since ngize kuDr Mthembu imbambo bezingibulala ngenhlungu ekseni ngize kuDr Mthembu ngithola olukhulu usizo ngithola umkhulu umehluka inhlungu angiboni zophinde ngihlukana nalo dokotela nemfudumalo yokungena nje mongena eminyango ukuthi wamukela kamnandi kanjani uzizwe usekhaya kwasakuyena udokotela uqobo lo mntwana amadoda siyambonga udokotela abanjene ngathi ngakhona abanye abafana naye. Oh wow, feedback iqhamuka lapha kusisi lo mntwana amadoda no siyabonga kakhulu ngaleyo feedback eqhamuka kuwena sisi. Yes, by the way abantu abadala bangibiza umntwana obaba bangibiza untombi abancane but bangibiza usisi. I mean really Alex, I'm 46 years old. Yes, so umama kwabanye usisi kwabanye undodakazi kwabanye njalo. Sure.
Does she look 46? Not at all. Not at all. Then khona ngizoyifunda nje ngoba njalo angeke ngize ngisho yeah. I am in a same sex relationship but ayingiphuthi indaba ave ngikhotha uBeans uDali. Oh right. Should same sex as in ladies, yeah. Oh, nice. Bumping and grinding. Yeah, boy. Yes. By the way, you know, with same sex, you need to find indlela eziningi yobona ukuthi to entice kungabi into eyodwa nje, but women to women, but she knows the places, so excitement is we will have it as a discussion. We will have it. Look out for that discussion. We'll have it. Anonymous, Port Shepstone. Hello. Hi. Yebo njani? Siphilile wena? Ngiyaphila nami. Yes. Ngiyabingelela na kudokotela. Yes, baby girl. Yeah, then. Okay, ngine question la ngicela ukuyibuza kudokotela. Ukuthi is it normal or nje just into cause sometimes isinokungi stress. Yes, ngena phe kwayo makwenzekani? Umuntu wami baba sekhaya. Sometimes kunalento nje yenzakala simangabe qala sithi siyangena kuVetondaba. Vele like iwe into. Like just move once and then masive. When mangase ngibuza so wenziwa yini? Okay. By the way, uyazi leyonto, I would like you to be very sensitive ngaleyonto sithandwa sami, because kubantu besilisa it is very disappointing ukubona uphoxeka kakhulu ngesikhathi kwenzeka lokho. And I know ukuthi as umuntu wesifazane, number one, into yokuqala uzitshela ukuthi abanye ngisho wena, but abanye bazitshela ukuthi kushuthi angikho hot enough lo muntu uthi uyangithinta nje shuthi ngiyabanda mina or mhlawumbe khona le asedlule khona kwamnandi usedelile akasangifuni. But into enjalo sithana sami mainly has got to do with imthambo yegazi. Either imthambo yakhe ivalekile khona lekublock khona igazi alisahambi kahle, ngoba induku kuze ihlale iqinile all the time kumele ukuthi igazi lingene, mase kuba khona ezinye inyama ezilivalayo uthi lingasaphuma lihlale la kuze iqine for that long. So if uthola imthambo yakhe iyadedela, then ivele iwinduku. Kwabanye most of them ife negazi lijiyile, ife ne BP mhlawumbe akazi, ife phuza kakhulu into ezine acid, ecobhoza usawoti, ukudla okunamafutha, fast food, zonke lezo zinto ziyalenza igazi lakhe ligcina selijiya liba slow nemthambo ivaleke ethi mengena kumuntu masiveli yawo. But I cannot not stress into a prostate. Kwabanye if kukuthi kuvuvukela iprostate yakhe ngaphakathi nayo iyawublocka lo mthambo wegazi lo oya endukwini, iblocke nomchamo, and then ivele iwindow, especially ngesikhathi sethu yangena iwe mhlambe kuzokwenzeka the first time uma sokuphinda. Into eyenzakalayo dokotela, it's not like ukuthi into ya every day, but one of those days, yabo. Okay. Yeah. All right. Work with him. Work with him, especially if it's one of those days. Sure. Lalela abantu besilisa banako konke osingathi thina ku wrong, ukushesha ukuchama indukiwe ngaphakathi nani akekho umuntu wesilisa 100%. There will be days mhlawumbe une stress, mhlawumbe ungcolile unenyongo kunjani induke ngezisebenze. But if most of the time kwenzeka ungayiquestionish that one time kungenzekanga, vele massage it's okay baba, you know, sizama later umkhotha izovuka induku. By the way, all right. Thank you so much. Anonymous, try that. Okay. Wow, we got the smile back. Hey, wakhulumisa wendoda talk to what you said. Yeah. It's a compliment. Windoda mamthembu. Sasifike ekugcineni kohlelo. Dr. Mthembu utholakala phi? Okay, Dr. Mthembu useMedilution. Medilution sinama offices la eThekwini and naseBay and naseGoli ziyeza very soon. Sithatha zonke izifo nje mthiyana no ukuthi because ngifundele ezocansi abantu abaningi bazitshela ukuthi ucansi kuphela nama relationship, but no, ngudokotela at the end umzimba wonke ukugula okuthisa kakhulukazi lokho abanye odokotela kuthiwa bahlulekile kona kade kwakuphatha. Awuzozama uDr. Mthembu ikhanda yama menstruation njalo inamba yethu 031 765 8475 031 765 8475. Siyabonga kakhulu. Uhlelo lwethu seliphelile. Uzolithola ivideo yakhona moya ku YouTube Gagasi noma ku app Gagasi FM. Indaba was produced by Mr. Sphelele Nzuza.
Indaba njalo ngomsombuluko ngo7 kuya ku8 pm and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa.